Kahle kahle ngifuna ukukhipha isikhundla la. Ngifuna ukuthi wena ube indlovukazi, mina bese ngiba inkosi. Bese wonke umuntu ekhothama ngaphansi kwethu. Phathe thina la. Okusho ukuthi uNkulunkulu uyabathanda ngempela bonke abantu bakhe. Nami sengidena nganyelwe inyo nje ekuthubeni. Ha. So talk to me Ndlangamandla. Ufunani? Njengoba sengishilo nasekuqaleni sakhambi kahle. Isho ungiqumba phansi le nje. Wathathe wonke amandla ami. Aphelanga lapho. Isifuna ungibona ngifile. Kepha-ke ngisacela ukuthi ungisize nomthandazo. Izandla zami zohlezi zivuliwe mangabe udinga usizo lami Ndlonkulu. Ungakhuluma ufunani? Dlibhetha, mina nawe siyathandana. Futhi asisoze sahlukana. Nentombi eyodwa wena. Eyobani? Mina. Ayikho enye intombazane ukuphinde uthandane nayo ngaphandle kwami. Siyezwana? Ayabo nje uthethi uzongibayela isicefe engingasazi. Lazi ngishene ebhodwe eziko. Ha! Ngingambe nini mina vele? Uyabona-ke. Noyazini, angifuni ngisho ukuya nje kuyena ngizomnyonyoba ngihambe ngendlini angangiboni ngisho ungibona. Awubuke nje manje ukhile sekumele ngiye kuyena-ke ngicela ukhile. Eyabona nje. Ish. Hayi cha unedrama shame. Futhi nje uyakuthanda ukubukwa kahle kahle. Sungaze ukhiye uhleli la noma ubuvela ukhiyela mina. Angifuni ngisho ukuzwa-ke. Ngicela ukhiye bandla ngifuna ukuyongena endlini. Ungangibuzi lutho nje ukuthi ngiphumaphi. Ngicela ukhiye ngifuna endlini. Cha vele ubuvele ungiphaphela nje. Ubuvele ungiphaphela. Uba uthe ngizokubuza ukuthi uqhamuka umdala ngiyazi, uthandana namaphara ngiyazi, but engifunayo kuwena ebalulekile ukuthi ugeze. Okay? Awulethe. Awulethe. Ekuba ngisicefe. Hayi cha. Futhi yazini kuzomele manje uqale uye ukujaja abantu ngoba nawe uyozuthanda abantu mangabe sebekujaja. Okunye-ke yabo njengoba ngizongena endlini ngiyakucela bandla cela unginikeza ispace. Angifuni ukukhuluma nawe, cela nje unginikeza ibreak noma ka-3 days nje singakhulumi. Ngisho kuthiwa sihlala endlini eyodwa angifuni nje ukukhuluma nawe. Ngiyakucela bandla ngikhathele ngidinga ukuphumula. Mamncane, yimi entelene yazi. Sengisho ukuthi ungalokhu ubuza ukuthi ukhuluma noba. Oh, ubungakazi? Intelene yazi ulikhona. Ya mamncane, ulatho nami la ungivashela. Ungalokhu ukhathazeka uyitshela ukuthi mhlawumbe untshontshiwe kanye udukile. Lalela mamncane. Asikho isidingo solokhu usibhizi nginqabela letho utheze la. Naye kubo lamele vele ngivashele. Yazini mamncane, sekeni. Singinithi. Hey. Abantu abazali bafuna ukubonana ngempela. Mancane. Yazi bafuna ukubona inkani.
Hey njani Hliphisa? Ngithi angibingelele nje ngoba selokho ngagcina ngalesi sikhathi. Uzongiqambela uma nguthi wena usajongile khona. Hliphisa. Hliphisa ngabe khona? Hliphisa. Ya. Shamadama namanzi. Kade ngimfuna lo muntu ongithithela noHliphisa. Kanti angazi ukuthi ula eceleni kwami. Usemakhaleni ami. Cha likhona. Kahle kahle mina noHliphisa sikaze senze lutho. Uyena besacela ukuthi mina naye sithandane. Ngamtshela ukuthi beze ngikwazi ngoba kade etshola nawe. Lalela lana-ke dadewethu. Ngiyahlampe uma ubona mina ubona uThalala. Ungibhekisisa kahle mina. AngisiwuThalala mina. Uma ungatshoni noHliphisa indaba phakathi umfonela. Cha likhona. Kahle kahle bengingakuboni. So ngakhetha ukuthi ngifonele uHliphisa ngimbuze wena. Likhona. Ngiyacela bandla. Ngicela ungayicabangi lento oyicabangayo. Yela. Ikse. Ngicabangani? Angicabangisa manje. Ngicabangani? Ish. Angazi likhona. Kodwa mise ngicacisele nje ukuthi noma yini le icabangayo akusiyona. Yazini, sukuma. Woza la kumina. Konke ngisafuna sixoxe mina nawe. Yebo. Ubani ungilandelayo? Yebo ufunani kumina? Sukela emgaqweni nangilandela. Yebo. Ngenzeke ukuthi umuntu othunyelwe enhla ngamandla. Ngizomlinda. Ngizomlinda la. No mama, yini levo phone? Yini sengiboni ngithethele bantu. Ikuphi inkinga yakho nafana? Walibe ngilandela nje. Yathi ngithi seningi kanjani la ngaphandle? Ngiyakufuna ukufa. Hayi, lokho fa nginankinga na. Phela ngifuna ukufa njengoRomeo noJuliet. Ngifela uthandweni. Mama kade kulandela ngifuna ukwazi ukuthi uhlalaphi. So awusho. Hlala vele. Lalela la wena mfana. Mina ngindlovukazi. Lokho kusho ukuthi ngiphethe nonke le ntuzuma. Ngifutha enye into. Uyakulungibiza ngomama. Yazini, cela ukuthi ugoduke. Manje. Hayi bo mama. Mawuthi ngigoduka ukuthi angiphi. Because angiyiboni indlela ekhaya la. Phela ngibona enhlizweni yakho. So awusho. Ngiqhubeke ngigoduke ngenhlizweni yakho okanye ngihlale nawe la. Kodwa Nkosi yami. Indaba lo mfana ngizoyithini. Yazini. Ngizoqhubeka ume la. Mina ngizoqhubeka nendlela yami. Lalela Ndlovukazi. Kade ngikufuna. Ukubi nje ngivimba nabantu abarong. Ngitshela ukuthi wena. Njoba bese kutshelile-ke ekuqaleni. Nesihlalo sindlovukazi enhlizweni yami. Bengicela uzohlala kusona. Ayisho kube ngiyajola. Ngabe ngizohlala esihlalweni sakho. Kodwa-ke angeke ngikwazi ukuba ngindlovukazi. Uzomthola omunye ozohlala esihlalweni sakho. Umphathe kahle. Hhayi angiboni ukuthi ngimthola omunye umuntu. Kahle kahle ngeke ngimthole. uNkulunkulu wadala umuntu nomuntu ukuthi abe nesomithi yakhe. And mina ngisho isomithi yami uwena. So noma ungafuni ukuyohlala enhlizweni yami, angiboni ukuthi khona omunye umuntu engimthanda. Hayi okay. Siyathi ukuthi nje ngikunikeze u-chance empilweni yami. Kodwa on one condition. Mina ngithanda umfana osontayo, othandazayo, othandaza nasentabeni futhi. Uzongimela lokho wena? Ayikhululeka mama. Mina noNkulunkulu soba kanje. Uzoba impintshi yami. As long niseduze nami. Ngaqoka ngisho ijazi. Vele ngibe umfundisi. So uthini? Uyangiqoma? Cha ngaqoma. Kodwa ngithi hlala ethembeni. Sekuzolunga mhlawumbe. Siyosala kahle. Have a nice day. Awu kodwa mama. Kwavela kwathi ngentabeni ngokhuleka. Mhlawumbe ubuze ngiqoma manje. Awu kodwa Ndlonkulu. Ngiyakuthanda mama. Peace.
All the time, think to your mind. All the time, think to Zobana. All the time, think you to Sawona Thato, Themba ukuthi uyaphinda. Besacela ukukhuluma nawe phela abantu amungenankinga. Ukukhuluma nami? Yini lo ufuna ukukhuluma nami? Engizangitshela ngathi umngani bami naphelile. So vele-ke awusho ufuna ukuthini? Kahle kahle ngizoxolisa la mngani wami. Ngithe ngihlala phansi ngicabanga ngabona isingangirong ngaleya day. So ngizoxolisa. Mina ngisibona isidingo sokuthi uxolise cause lento wayenza ngamabomu. Mase ngitshelile ngalo yamfana, kodwa wena wenze njani? Ngiyazi singaba wrong. Basike nami ngangwayindo ubuhle bomfana. Ngangazi usisi uyamthanda serious. Bathi mngani amcela ungixolele. Asikho isidingo sokuthi uxolise. Mina ade ngakuxolela, ngingakuxolela ngenkathi ungona. Zano mina bengikuthanda kodwa manje lento wayenza angikhombisa ukuthi awusiyena umngani. Ngiyazi usingakona Thato. Kodwa mfethu nawe uyazi. Lento le into esijwayele vele kuyenza impilo yethu le. Ngangazi ukuthi mina lo yamfana usumthanda serious. Kodwa ngiyaxolisa Thato, ngiyaxolisa ngempela mngani wami. Cash money, boo-goo-goo, boo-goo. Cash money, boo-goo-goo, boo-goo. Uyaphi? Ya mfana na. Yazi ngajabula ukubona. Yize bengahloseli nje sohlangana. Kodwa bengisacela ukuxolisa ukuthi ngikuthusile. Uyaphila kodwa? Hayi, njengoba ubona nawe futhi ngiphila sanga, ngiphila njengoshelini, uyazibonela nje nawe futhi ngigqoke nakahle. Kodwa ke lokho akubalulekile. Okubalulekile ukuthi umzane uyaphila yini. Hayi ngiyaphila. Ngixolisa ukuthi ngile phansi kanje. Ukuthi imoto ngifica ngikuyona. But ke bengisacela ukuxolisa. Hayi, khulileka wena mnumzane wami. Njengoba bese ngishilo naseqaleni, asikho isidingo sokuthi wena uxolise. Yini la kumele axolise? Yimi phela la umuntu kazana. Mnumzane wami, ngiyaxolisa ukuthi ngithusile ngaphinde ngamendleleni yakho. Oh. Mnumzane wami, ungixolele uma ukuthi unyathelekile. Usungadlula mnumzane wami. Hawu, ungadlula mnumzane. Cha bafasike isidingo sokuthi uzixolise. Njengoba bese ngixolisile mina ukuthi ngikuthusile. Kahle kahle ngiqonda ukusho la. Ukuthi ngiyaqolisa ngokuthathela isitoko sakho. Kwangamele siyenze le nto leya. So bengakujabula mase ngithola isikhathi sokuthi ngixolele enhlizweni yakho. Oh, hawukanti usho lokho. Khulileka, mina kade ngaxolela. Mina ngumuntu wenkosi. Umuntu ngimxolele ngisho noma engaxolisile. Khulileka, kade ngaxolela mina. Hey, shame. Ngicela ubona nenkani kanjena. Ibele ngilandela. Yebo. Kwazi ba, lapho le mfana uyangithanda nje. Hayi. Sashona phe unomthandazo. Nomthandazo. Yebo Ndlovukazi, ungamemezi, phuthuma uze ngapha, angifuni ukuzwa umuntu. Hayi bo Nomthandazo, wenze njani? Wacutha nje, indaba. Wasithumbini la. Motha wena, kodwa kumele ukhombise yona, futhi kumele uyiphimiselele. Yabona manje sekuzoshipha umkhokha, sekuzohlanya usana, sekuzonuka inja, sekuphethe mina manje indangamandla. Khumbula, mina ngunjangamandla, lokho kusho ukuthi ngidlangamandla. So wonke umuntu ozongiphazamisa endleleni yami ngizomgudluza. And then message ekuphathele wona nandonkulu ukuthi ngizokucinga ngize ngikuthole, and mengakuthola ngizokuqalekisa usuwazalwa ngami. Buka nje manje sengize ngavezela imikhovu yamamandla ami, kodwa-ke uthi ngiyogqoka ibhange. Hayi bo, shona manje elifayo.
Ngibeke lana nje ngiyakhumbula. Hayibo, mhlawumbe angisaboni kahle. Hayibo. Ngisho ngifundele ibhaki. Yena bafana, hey. Anaze nilibona ibhadi lila. Hayi, kodwa ngabe ngidlala ngabo nje labafana. Yazini, yekani. Hayi. Ngisho ngifundele ibhaki. Uma ngimthole awumase kuthiwa ngilahlekelwe libhalini sofana uphela amanzi amazohamba lapho uma ngimthole Sanibona. Qadi, ngaze ngajabula ukukubona. Bengivele ngikudinga. Bengicela bandla ngicela ukukhuluma nawe, kodwa mawukuthi awukho busy. hayi ngibhizi kabi wamtshayele mnumzane futhi mina-ke bese ngihamba usale kahle Awungahambi bhuti. Ngiyaxolisa ukungena iy'ndaba zenu. But uma uthi uyathandana nalo sisi, sicela umnikeze ithuba ukukhuluma nawe uma ukuthi ufuna ukuthini. Ngiyabonga bhuti wami. Qadi, ngiyacela bandla ngicela uyilalele ingane. Iqinisile. Futhi ungathola ukuthi lento engifuna ukuyisho kuwena izokujabulisa. Ngiyacela bandla ngicela unginikeze ithuba. ngizeni akho lutho nje ngifuna ukuyizwa phuma kuwena futhi kokuqala usubhedile ubiza umnumzane ngengane futhi wena mizeni ngakushayela-ke wayitshela ngami so nje mina ngeke ngize ngikwazi lokhu ngidlala amagemu akho umaqini cha hhayi khohlwa Cha bhuti, uthi ngikhulume futhi okwesibili. Ngiphinde ngixolise ukungena iy'ndaba zenu. But kulezi zinto zomathandana, if uxabene nomuntu wakho noma umuntu wakho enze iphutha, uyamnika ithuba lesibili ukuthi akhulume nawe. Nakumina sekwenzeka lokhu before. Engafuni unikeze umuntu engathanda naye ithuba, kodwa ngayisole ekugcineni. Nisale kahle. Hayi kodwa-ke uqinisile umfana omncane Qadi. Ngiyacela phela ngicela bandla unginikeze ithuba. Noma-ke singathandani-ke kodwa ngiyacela bandla ngicela ukukhuluma nawe. oh okay uyabona uma ufuna ukukhuluma nami qala wenze le nto le enza Sami angathi wena ufuna ukukhuluma nami wena uncikile sambe ngilandele sheshe futhi Ndlovukazi, bophatheleni. Yebo nomthandazo. Yini le? Khoba uthathe uvule indwangu ubone ukuthi kuphatheleni. Yebo nomthandazo. Ibhala ngamandla nje leli. Ifunani la kwani? Ungangibuza imibuzo eminingi. Phuthuma uyephinselela. Ngaze mhlawumbe uqinisile. Sekuphela insuku eziwu-3 ngigquma ngiphalaza ngibuyisa amandla. And futhi ngizothundla ngamandla ufuna uletha imikhovu lapha endaweni yami. Kodwa-ke ngeke kwenzeke lokho. into ethisele ibhaleni uma ngixhumane na ngomoya ngeke phela ngivuma ukulahlekelwa ibhali kanje Cash money, boo-goo-goo, boo-goo. Cash money, boo-goo-goo, boo-goo. Ngani funa boo, hey. Ngani funa boo, boo-goo. Cash money, boo-goo-goo, boo-goo. Cash money, boo-goo-goo, boo-goo. Ngani funa. Aboleke mengidlala la i-chess. Bese ngiyinqoba yonke le game. Iking isifikile naphezulu. Sekushoda ukuthi ithele queen ukuze ishaye checkmate. Hello mama, igama lami nguLava Boy. Sicela ukubuza phela ifoni ankinga. Azi mfana ngifuna niki inkosi yami. Yazi ngikhathalele, ngikho ngisho umduni yokukhuluma namhlanje.
Hhayi mama, ungacabangi kaningi, ngiyafika kule ndawo. Mhlawumbe wena nje uzongisiza. So ngiyacela manje, cela usondele. Hawu, usanokufika le ndawo? Nami nje ngiyafika le ndawo. Cathi ukuthi ngimsiza ngani bhuti wami? Sorry bhuti, engikwazi ukusiza. Ngiyaphuthuma. Hhayi okay, kulungile ungahamba. Kodwa ungathi uma usubona endabeni kuthiwa ngibe nenkinga. Cause uyangishiya njengamanje, awufuni ungisiza. Hey ndoda, hlala phansi. Kade ngifuna sihlangane. Kade usho la ukuthi ufuna sihlangane. Nakho sesihlangene. Hayibo. Kusedakwa nensangu yini? Ngafunda hlele ibhala amaqeda ngizobona abantu akade ngangibafuni. Kwenzakalani la? Wena, useka uhambe la ngiphe ibhayi lami. Nangamandla ngisibona isidingo sokuthi libubhekana nebhayi lakho, ngoba ibhayi lakho lingimina. Anginonudla amandla abanye abantu. Uzokukhokhela-ke lokho njengamanje. Yona uhambe mani la uyangiphazamisa ngiphe ibhayi lami. Laleya la. Mina ngidla ngamandla. Lokhu kusho ukuthi ngidla ngamandla. So ngafuni ukuthatha amandla ami. Ungabe usafuna ukuphila uzohamba la. Lungile qadi ngiyavuma Nkosi yami, imina uncenge wena. Kodwa yabo lento engifuna ukutshela yona. Ngineshow ukuthi izokujabulisa. Sawunikeza ithuba bandla ngiyichaze. Ngiyazi ukuthi senesikhathi eside uyishimani. Ngiyaxolisa makufike kabi. Sekunesikhathi eside wamgcina umuntu wesifazane. Kodwa sengicabangile lento ekade uyifuna. Ngiyakunikeza ithuba. Hayibo, nansi mhlola yami, uthi unginikeza ithuba lani ngoba imina unikeze wena ithuba la. Awukhuluma usheshe sisi, ufunani? Ngisuka bahashi. Mina ngikhuluma ngethuba leli okade kwasa ulifuna Nkosi yami. Ngiyakunikeza ithuba lokuthi mina nawe sithandane. Uyakhumbula ukuthi kade ungishela? Sengiyavuma-ke manje. Sesingathandani. Weye Mizeni, uvuma ngesikhathi esirong ngiki. Uyabona manje singinqaba mina. Uyabona ngalesi wena ungitshela ukuthi ngeke uzokwazi ukuthandana nami. Ingqondo yami yavela ngiyajama. Kuningi engakubulala. Ngoba ngisho nesitock sepitbull ngashisa. Ngenxa yakho Mizeni. So mina angeke ngisakwazi ukuyenza yonke leyo nto. Hayibo qadi. Uyasangana yini? Washisa istock. Emva kwayo yonke lento edlule kuyona, washisa istock. Okay-ke kulungile-ke qadi ngoba uthi yonke lento yenzeke ngenxa yami Nkosi yami. Ngiyazibophezela, ngiyakuncenga. Ngizosibuyisa sonke istock sakho. Hayi, khululeka Mizeni. Angisasiboni mina isidingo sokuthi uyibuyise lezi zinto. Ngoba vele sekuningi kakhulu okumoshakele. Uyabona manje mina sengifuna uqala impilo entsha nabantu abasha. Uyabona nje ngigqoke kahle nje futhi. Sengifuna nezintombi ezintsha. Engizothi uma ngibingelele, hello lady. Hello lady. Okunye-ke mina Mizeni, usisi wakhe akangifuni, akangithandisisi. Angiboni kumqondo omuhle ukuthi mina nawe siqhubeke sithandane. Hayi. Hayi, kanti-ke asikho isidingo sokuthi uyikhathaze ngo-30. Vele phela uzobe ungathandani naye, uzobe uthandana nami. Manje-ke angiboni ukuthi kufanele aze akuthande. Manje uthini-ke? Namanje awufuni sithandane? Kulungile Mizeni mama, singathandana. Vele nami kade ngakuthanda. And since uthe uzosibuyisa sonke istock sepitbull, hayi kulungile mama. Buka phela. Ungiphinda phela ngithi manje ugcina. Yazi mama, asante khona manje. Yazi uyahlekisa njengamandla. Wena into ekudida yi-1 ukuthi utshathi le game siphelile. Kanti ayikapheli, isaqala. Bamba la. Buyile Ndlovukazi. Buyile Ndlunkulu. Thori yami le. Mina ungqongqoshe. Sengimkhombisile kunhlangamandla ukuthi uba uNdlunkulu la eNtuzuma. Imini Ndlovukazi yala eNtuzuma. Yasiphathwa abafana la eNtuzuma thina. And futhi enye into ulaba bhoyi ngizomqoma. Lento ede ngiyicabanga ukuthi ngeke ngimqoma. Ngizomqoma.
Okay, fine. 1 minute, mase ngiyahamba. Cela ungimoshele isikhathi, okay? Hhayi khululeka, 1 minute mkhulu kakhulu. Kuzoba ama-second ambalwa mase ngiyakudedela. Hhayi okay, before ngiqala ukukhuluma, cela ukwazi igama lakho. Mina igama lami nguLoverboy, wena? Oh, okay, Loverboy. Mina igama lami nguLatoya. Oh, Latoya. Ezela lihle igama lakho. Zwakala ngathi lekhaladi. Buka, into engifuna ungisize ngayo incane kakhulu. Wena ungayenza ibe nzima. Khuluma bhuti, sengathi asephelile nama-seconds akho. Sekuyela ku-1 minute wami. Khuluma, ufuna ukuthini? Into engifuna ungisize ngayo ukuthi ngiyalele ukuthi batholakala lapha abantu abahlenge ngawe. Ngibona uqhamuka lapha. Muhle mani. Oh, okay, ngiyabonga. Kodwa ngicela singafokhasi kulokho. Ngicela sifokhase kulokho uthe ngikusize ngakho. Njengoba bese ngishilo, ngifuna ngiyalela ukuthi abantu abahle njengawe batholakala lapha. Yazi igcwele inkomo esibani sababa. Shoda umuntu ezohamba ngayo. Loverboy! All the time, think to your mind. All the time, think to Zobana. All the time, think you too young, we can late.